Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethwe ikhanda. uGugu Gumede odlala indawo kaMamlambo uZalo usememezele ukuthi usethole ingane yentombazane. uGugu uveze lezi ndaba ku-Instagram. Ubese ebhala ukuthi ingane yakhe uyithole ngomhla ka-23 kuFebruwari. Uqhubeke wabhala wathi, "Ngane yami, ngicela ukuthi izulu likuvulele indlela. Ngicela ukuthi likulwele zonke izimpi zakho lezinqobe. Ngiyakuthanda kakhulu. Ngicela ningibongiseni. Ngingumzali womuntu." Ngemuva kokufaka lo mbhalo, uGugu ubese ehalaliselwa abantu abamlandelayo. Abanye osaziwayo abafana noNhlanhla Ncinza, Phindile Gwala kanye no-Ayanda Ncwane bangenile bamhalalisela lo saziwayo. Lo mlingisi uveze ukuthi ingane yakhe iyimpendulo ayithola kuma wakhe uZanele Magwaza Msibi odlule emhlabeni ngesikhathi esakhulelwe. uGugu uthe ingane yakhe iyona ebimqinisa idolo ukuze akwazi ukubhekana nobuhlungu bokushiwa ngunina. Uthi ngesikhathi esemngcwabeni kanina wayemi phambi kwezinkumbi zabantu ekhuluma ngoma wakhe. Uthi ngaleso sikhathi wayengekho yedwa, kodwa kwakukhona ingane yakhe esiswini ngaso leso sikhathi. Uqhubeke wathi ngaphambi kokuthi ingane yakhe izalwe, waselebrate usuku lokuzalwa kukama wakhe. Uthi uma wabo wayesebenza kanzima ukuze bathole impilo engcono. Wembukeli, singathanda ukuzwa kwakho ukuphawula mayelana nalolu daba. Siyacela ukuthi ushiye i-comment la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje. Siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.